lo engumuntu wabantu, engumuntu omanyelwa ngabantu. So uMacingwane icase yakhe guys ngendlela mina ndiyibone ngayo nendlela futhi endiyazi ngayo, la izophela khona vele uzobe efaka umqhele wakhe. Andifuna ukusho ukuthi mandisho futhi uzobe efake nanto ngoba umqhele ngeke azawushiya, kunesizathu ukuthi ngeke awushiye. Uzobe efaka umqhele wakhe efake ishirt emhlophe uMacingwane mase kuphela icase, noba ngathi yajika izinto mase kuphela icase okanye ubani ethi yajika izinto, but uMacingwane ngeke azabanjwe guys. uMacingwane angeke abanjwe, so ngendlela engiboniswe ngayo. So ngithi lento le ndizonixelela guys, icase yakhe izobe iphela soon, izobe iphela soon icase yakhe. Vele kunama spirit vele afuna ukuthi uMacingwane abanjwe, kunabantu vele abafuna ukuthi abanjwe, and vele sonke sibona ukuthi angaba